Webo sisi. Wena ufuna wenza usisami isilima ne? Eh, Joe, ngifuna umenza isilima. Ufuna wenza isilima uze ungikhohlise ngamagama akho la. Amagama akho. Ushada kanjani nawe? Ungabangi le. Ngavumela abafana wenza isilima. Ngeza le. Hey, Le wena uzi uzweni manje? Awungitshele wena. Ucabanga ukuthi lo sisi kusesitshitshi ngoba mina hayi angikho sure ngendaba yakhe. Ngi-understand. Wena wazi indaba zala? So wazi indaba zalabo. Ungakhathazeki, yazi yonke into ngiyayazi mina yonke into eyenzakalayo la. Umgwaqo unamadlebe, uyakhuluma, unomlomo, yonke into Yebo. nje. Ungakhathazeki ntombo. Hayibo. Shuthi that's why afuna alo afuna ukushada. Mhlawumbe ukhululeko. Uyazi Akafuni emhlangeni, ufuna ukushada, kodwa angayi emhlangeni. Yabo manje uvumela nami ukuthi either it's either ukhulele noma u Hey, 28. Now. Ntuma. Sabonga uba usibizile. Sibizile Mbulazi. Usibizele ntoni? Apho benithuma khona kuMahlangu. KwaMahlangu mchana. KwaMahlangu kwaMrhetshe. Okay, mchana. Elawo ubambe khona. Manje ke Mntungwa usukhulile ngoku. Uyindoda. Futhi uyisibongo sabo uMntungwa ngokombulazi. So usithuma ngantoni ba? Into bendicinga wena malume into yoba le ntombi ndiye ndayimosha phambi kokuba kufike ixesha layo liyokuhlolwa. Ngoba bendicinga uba ifemeli yakhe basingayinika noba i-100,000. Habe, i-100 pho. Hayi buti, ungakhohlwa ukuthi kumele ngiye-varsity next year. Ngizodinga i-accommodation, registration, laptop, yonke into nje. Futhi noSindi kumele ashintshe ikolo next year. Hayi bo, azosukela. Ngiyaxolisa abantu abadala. Abantu abadala nayitiye. Ah, shana. Siyabonga mzukulu. Yachisa. Achisa malume. Hey, ngiyabonga mzukulu. Hey, kuyazwakala Mbulazi. Awusho mchana. Ayi 100 iningi, ngcono siyehlise sithi 50. Ngoba malume. Kusafanele wakho umuzi phela. Hayi uyavakala. Hayi sidingayihlisa siyenze le 50 ke. Ayihlisa ndenze. Yabona Mntungwa. Uyakhuluma ubekile lapho. Kumele mchana uright u50 ngoba uzokwazi ukuthi wakho umuzi ufundise nabodade benu. Kube right nje. Sizawubuya naye phela. Sethembe Mntungwa. Sethembe Mbulazi. Sethembe Mbulazi. Yo, Chomi, you know what? I am so stressed. I really am stressed, you know? Angazi ukuthi ngiyomtshela kanjani. I really don't know how to tell him. And then the thing is, Chomi, when you look at him and when you look like in his eyes, you could see how determined and eager he is. Uyabona nje ukuthi lo muntu serious about this. He's so serious about this. Kodwa mngani wami, ustresswa yini ngoba lo muntu lo uyamthanda, uhlezi ukhuluma ngayo ngale ndlela akuthanda ngayo. Ah, Konab Chomi, I'm following my heart. You know, I'm trying. I really am trying. But then, get Chomi, I know that another thing enginikeza i-comfort ukuthi wena ukhona mngani wami. You know, uma ngiphethe wena nje yami yonke into iyahlangana. Uma ukhona nje hayi. Hayi uyangazi chomi yami, ngiyi-ghost. Ngihlezi ngikhona. That's what I'm here for, don't worry. Ngiyi-ghost. Ah, Chomi yami. Kodwa mngani wami, le plan yakho ayingihlaleli kahle yazi. Do you really think it's gonna work? Yeah, konje. Yeah, mngani wami, my plan, ne? Mngani wami, I think it's gonna work. Yeah, khona it's gonna work. Don't worry, mngani wami, I have it all figured out. Foni yakho ekhala. Baby. Maybe ngomalume bakho mani. Eish. Athi abangamama. Thatha ixesha lide. Huh? Hayi. Okay. Right. Aha, baby. Mntwana, come boy mfana. Ah, nansi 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 sithando sami. Umntwana, nkosi yami. Baby, do you realize maruba ilanga lethu selifikile? Ah, selifikile. Yeah, and I'm very proud of you, my love, hey. And thank you so much, sithando sami. Ah, nam ndiyabulela baby and I'm looking forward to spend the rest of my life with you. Aww. And man, ungastress man. Yonke into sidibene, yonke into ihlangene, everything is fine. So stop stressing, my love. Yonke into is fine. Hayi. Yeah. Ah baby, kukho apho funeka ndiye khona msinya ne. Ndizakubona xa ndibuya na. Okay, my love, no I problem. love you. Alright-ke ngihlonishwa, awusho-ke njengoba uthi sizoyidala le nombolo. Awusho-ke ke ngoba ethi asisebenzele esikhathini, imali sothi nasifika lapha sizoyifiqaphi? Sizoyifiqa esefini noma sizoyifiqa emaphaketheni wabo? Hayi hayi hayi. Uyabona akukho niks edibene nesafe. Imali izabe isebhegini emnyama. Alright. Nina madoda nifika nithatha imali nihamba. Andifuni kubekho isidumbu ningabulali mntu pha siyavana. Hayi, izwakele. Ibheki emnyama. Imnyama. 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 Hayi izwakele mhlonishwa izwakele. Izwakele. Ngamela ke esporo speech ndiyanazi. Ngubani ke ngoku lo? Lona uSmall. Small. Udume ngantoni lo Small? Mina ngidume ngokunuka isigamphawuda. Angisuza vele kuyanuka. Suza kuyanuka. Ah suka andimthembanga lo mntu madoda. Yabona na usuke ungathimbanga yena lo Small lo kusobala ukuthi kwathina awusithembi. Awusithembi. Ah khange nditsho njalo madoda. Ndinithembile nina natsho ke ndizamthemba naye. Yeah. Kodwa madoda nikhumbule ningakulinge nibulale mntu pha. Andifuni isidumbu. Funa nje imali yam siyavana. Yeah. Alright, ngiyayizwa leyo ke nombolo. Kuzoyenzakalani mase sifika lapha kuthola ukuthi bayaqina ngayo le mali? Labantu. Short ke uza kwenza udume ngakho. Alright, hayi naye kanjalo ayinankinga. Hayi sisonke ke madoda. Madoda shoti kunganuki gunpowder pha. Uyava? Ungakulinge ufake ipowder nje pha. Andifuni isidumbu, ndifuna imali yam siyavana. Hayi izwakele mhlonishwa. Hamba. Hambe ipowderisha nje. Yho. Mahlangu sikhulekile ekhaya Mkhecha mkhulu wabonzunza. Malume, nyusani, nyusani abazoniva, nyusani. Tju. Sikhulekile Usazama mntu, usazama. Emtunga kade sihleli la. Wemtunga khuluma lo. Bulasa. Hayi phela labantu abafuni ukuphuma sazi kwathi sizeleni la. Hey Mtungwa, yehlisa umoya. Okungenzeka ukuthi usiko lamaNdebele. Asazi ukuthi enza njani, yehlisa umoya. Mtungwa, landela ingoduko kasiyakho. Khumalo ngihlezi Cela, ngibhizi ngama meeting all the time. Ngiyazi Mtungwa, Ngiphansi phezulu. ngiyazi Mtungwa. Kodwa umshana. Senzele umshana. Noma phela malume wakho. Hayi malume, uyazi ukuthi ngeke iphele kahle le nto. Malume, yekela nje umu-entertain. Unama-meeting. Bomalume, sanuchafa, sanuchafa, nizawutyisa imali yam. Hambani, hambani, hambani. Mahlangu. Sikhulekile ekhaya. Mkhecha. Mkhulu abonzunza. Ye malume omdala, ye malume omdala, ububhala ntoni? Ububhala ntoni lonke eli xesha? Yho, hayi mani. Hayi kodwa kuzolunga Mntungwa, ngithi asazi okungenzeka ukuthi usiko lamaNdebele. Sizothi kubekezela nje Mntungwa, ngiyacela Mntungwa sibekezele nje. Sibekezele. Hey Mntungwa. Yazwakala. Hayini, Ngesabi mfowethu. Ungakhathazeki mntakama, lelanga dala selilindile, selifikile namhlanje. Jama ngoba hlala. Yo! Basajamile ngaphandle and ilanga latshisa and bagcoke imbhaji. Yo, bomalume bona bajamisa abantu laba kangaka. Yo, Hashem. Ngibona ngithi Na ungawari, ungawari. Ngibona ngisho. Izondlula, don't worry. Ungakhali. Mntunga khuma lento ngathi ayikho. Labantu phela bathulile. Alo baba, uzokutsho litho na? Ubaba kade haya. Dadewethu. Hlolo nje ngikhaze ngikubona. Nomntazana. Umntazinyana kubomntazana. Thathelana nomhlutshana. Bokhumayo. La nibuya khona nilobola nabentazana. Niya nabantazana ngemzini nokulobola. Awubayibona into enje? Kodwa umuntu wami uyashada nje futhi uyisebenzele kanzima kabi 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 le mali. Kumele ngibe la. Kensway. Kwi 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 kwi. Abentazana. Kahleke Mahlangu. Ake sibuye la. Angithi nangu umfazi la. Utsho kahle. Umfazi umma. Asimntazana. Ngihamba nabentazana nanolobola. La nibuya khona. Makhuwa. Nilobola nabentazana. Niza nabentazana emzini. Uyocela ubuhlobo obuhle nabentazana. Ugqoke inkophinyana kuthi chu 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 chu. Kuthi kwi kwi kwi. Abentazana nizolobola khumalo. Mhlolo. Ayenziwe into leniyenzayo. Nibuyaphi? Hlolo. Mntungwa. Mbulazi. Uyawubona ithukela ligcwele. Ake simdedele umshana athi uma ngaphandle besixoxe njengamadoda noMahlangu sizwe ukuthi sibekana kuphi. Amadoda nje wona. Hayi bo malume. Ubona kanjani? Nawe uyavuma. Malume, Siyacela mshana. angazi kodwa yazi ngizohamba. Futhi ngizomtshela uLudi ukuthi ngixoshile. Udu ukhambe. Bye bye. Udu. Bentazana. Mahlangu ake sibhule umlilo la Mahlangu. Mahlangu ake sibhule umlilo la. Sicele thina singomuntu ngombulase ukuzokwenza ubuhlobo obuhle. Ningizwe kuhle. Moyi. Ningizwe moyi. Into ezokulobola into zabo bamkhulu ningasimoroseli. Yabona nishiya lokhu njengoba kuso. Ithoma phasi yonke lento le. Siyithoma phasi. Niyaphuma niyangale kwehege nokulotshisa godu. Iye, ngoba vele sebayonile. Nimorosile. Awa sebayonile. Ayenziwa kunje lento le? Ayenziwa kanje. Lungile Mntungwa. Lungile asiphume Mntungwa. Asazivume senze lokho akucela Mahlangu. Geza. Jiya. Uyisaphi ibhodlela? Kona ke la. Hey, Ngiyevele ngoba sebayonile baba. Qedile nangitsho njalo. Hawa seyonakele. Akho. Kungitshela. Yo. Hayi bathatha imali pho.